kade ngilalela isikhumbuzo kukhuluma inkosi ngithe ababhali emfundweni isikhumbuzo senkosi yangayizulu ikhuluma ngensizwa ethile insizwa yeze inkosi yangayizulu yafika yanikela athi baba ngicela umsebenzi wayeseyiphi uNkulunkulu umsebenzi uthe seyiphila umsebenzi yasebenza kwaze wajwayeleka emsebenzini yayibe isiba nesandla esilula ngelinye ilanga esiyantshontsha uthe mayisitshontshile emsebenzini base beyibamba ukuthi intshontshiwe yayisiyaxoshwa ixoshweni kwayo yahamba ahlala ekhaya yaqala phansi impilo yabanzima yahlala yaze yayilahla ngelinye ilanga yabuyela kuNkosi baba ngeza kuye ngicela umsebenzi ngawuthola kwasekuba nenkinga emsebenzini manje futhi angisasebenzi yabuza inkosi wenzani yasho ukuthi cha
ngeba baba emsebenzini ngantshontsha. Manje ngiyahlupheka usizi libuyile lweqala phansi. Ithi Nkosi ukuze uNkulunkulu akuthethelele, ngifuna uhambe ujikeleze lo muzi wasebuhleni wonke, uhambe umemeza uthi ngantshontsha mina, ngantshontsha emsebenzini, waphela umsebenzi. Shuthi-ke usizi olwaluyiphethe lwaluyibambe kahle ngoba ayibanga nankinga nalokho. Yahamba nje yawuzungeza wonke umuzi, yaba ngathi umuntu ongaphilile ekhanda, yamemeza ngantshontsha emsebenzini, ngaxoshwa phela. Noma ngeke ngisakusho-ke njengoba mhlawumpe yayikusho. Thiyawujikeleza wonke, ithe uma isiqedile yayisiyabuya ize Nkosini, baba sengikwenzile. Inkosi-ke isibuza abantu abakhona ukuthi nizweni, kwatholakala ukuthi bonke abezwanga lutho. Ithi-ke Inkosi yangayezulu, kade nginivalile iy'ndlebe nonke ukuthi ngiyezwe, ukuzwa kunina ngikususile okwalo mzuzu. Ithi-ke manje sengiyangibusela ukuzwa, ukube benihamba manje ngibuyele emakhaya bekungenisezwa ey'ndlebeni, beningakazi ukuthi angizwa, kodwa bekungenisakwazi ukuzwa. Uthi-ke sengiyangibusela ukuzwa manje sengizozwa. Uma kuthiwa kushemba uNkulunkulu kukhulunywa into enjalo. Ushemba izinto uzenza ngezwi. Mayithi ngiyakuvala ukuzwa manje kuyavaleka, mayithi sengiyakuvula kuba njalo. Kusho njalo umfundisi ngelinye ilanga esifundela iBhayibheli echaza ngokudalwa kwabantu ukuthi thina sadalwa ngezwi. Njengomhlaba-ke uNkulunkulu ekuqaleni wadala izulu nomhlaba, wathi kube khona ukukhanya, kwaba njalo. Wathi kube khona amanzi, kwaba njalo. Wathi awahlukana, amanye ayephezulu, kwaba njalo. Wathi amanye awaveza umhlabathi owomile, kwaba njalo. Ngaphandle kokujuluka mhlawumbe-ke ezinye izinto eziyehlukanisa uNkulunkulu nathi ukuthi uyasho mayiseshilo bese kuba njalo. Bengithi angifakaze nami ukuthi ushaya uNkulunkulu, Nkosi, uselekuzwile.